hayi akunjalo is professor akunjalo yini inkinga hayi akunjalo sesingaphakathi right nina benkayishana kamenzi yaphuza umlazana meva awu nina bohlanya bathi liyadla lidlodlobele libeka isihlanga emadolweni awu nina bendloveni amandla lona bingelelayo uprofessor ngingwakamkhize ngidabwa kaNongoma esigodini sakwabheka umthetho ngasohlangothini kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngaphansi kweMPTV1 lapha uhlelo lapho khona silanda abafuthi nodadewethu abayizisulu zezidakamizwa nabo uyibona sebehlala emgaqweni asebashiya amakubo basuke bezosixoxela indaba zabo ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza ngenhlosoni nangenhloso uyokubhula umlilo lapho ungakafiki khona ngokuthi uma umbukela ukhona lapha ekhaya mhlambe uhamba ngaphansi kwezimo beke bahamba kuzona uyigada ungagcine nawe uwela ezidakamizweni okay it's for its fundo we are raising awareness okay yeah lunga usuphumile ezidakamizweni kodwa usahlala emgaqweni sifuna usithathe usibeke ukuthi wena wangena kanjani asifuni uvela uqhamusa ugqumela ngithi hayi mina ngangena kanjani sifuna ioverall yakho konke ukuthi mina ngikhule ngifunde ekuthini bengihlala nogogo nomkhulu bengihlala nomama nobaba sifuna ioverall yonke into umsoco nje wokukhula kwakho ukuze sobona nathi nomuntu osekhaya ezokwazi ukuthi ebone ukuthi mhlambe kwaphambukapi izona zinto esiyidinga ukuzazi so ungabingelela ababukele ekhaya uzibike njengomaskandi nokuthi umfoka abantu ngakwazi nje ukuyibika awukwazi ukuyibika angikwazi ngikhule kakhulu ngihlale kakhulu elokushini manje ushela kanje uve ukuthi le ntombi nathi phela futhi intombazane akufani yabo akwazi usho ukuthi awukwazi ukuzethula ufuna ungithetha awukwazi ukwazi lokho okwesizulu ukuthi ngubani wabani hayi lase ngibonile uyileze ithengela intombi utshwala yazi enye into esiyenzi thina eyaspoila kakhulu thina bese ukuthi sihambe kakhulu indawo yabo zobumnandi sikhule futhi yabo manje nalapho usho ukuthi ke akukho introduceana ukuthi hayi lo umfoka bani mina umfoka bani mengishaye mengenze iphathi umngane wakhe kumele enze house party introduce nguba okay fine sure sekulapho sesithola you are from that background yokwenza ama house party and stuff ngike wahlangabezana lezo zinto okay ngicathi udaba la kudaba olinonophele kakhulu so lunga uyibike nje asasho ukuthi ujule njengenzulu ukuthi hayi mina ngumfoka bani ngizalwa isiphingo cha hlala ikaphezulu okay ngulunga wakantshangase ekhaya emakhaya eseBergville la engazalela khona ngikhulela eMlazi kakhulu ufika unangakhona eMlazi usuke eBergville noma it's just uyazi ukuthi inkaba yakho eseBergville kodwa kakhulu ngihlala eMlazi ngizalele khona nje ngisho nabanje ufunda kusiphi isikole ngifunde eZandile eMlazi ngifunde eMlazi nje ngafunda eNdongeni ngafunda eMzuzu ngasuka eMzuzu ngafunda eWentwethe ngasuka eWentwethe ngafunda eBrittingwood ake ngibuze wacocomanga ngabe kusuke kwenze njani bese kuuganga bengisasuspend esikoleni ngicabanga ukuthi izinto ezinjengalezo zingakwazi ukuthi zisilekelele ekutheni sithole indlela okhule ngayo awusixoxela ukuthi wena ubukade umfundo onjani esikoleni ubuyingane enjani wena ngangingane right futhi professor kodwa wahamba ngangabisabe ingane right ngoba bese ngizwana nabafethu sesibhema izinto kushintsha nini lapha na kuyi primary uqala ukubhema sase primary hayi uqala ukubhema sengise high school ubucocome ama high school nombucocome ama primary hayi bengicocoma ngiqale nje ukucocoma ngisuka e-primary ngaye high school ngaqala ngacocoma ngihlalanga nje kakhulu high school ngoba so bekwenzakalani yini nebikuxosha kangaka ngoba ingane mayibhema ziyacasha angikholelwa ukuthi mhlawumbe bekuthiwa
wekwabanje uqotsheni ushuka eklasini ile nto kuthiwa buya nomzali yeah insuku oyilovayo kakhulu uphuma ekhaya uthi esikoleni ungayi esikoleni yeah khona ekhaya ubukade uhlala noba bengihlala nogogo noma uma wahamba wangishiya esebenza kude sabuye sahlala nogogo no aunt itime abeliwo ithama ngiselashona okay so ukuhlupha lokhu uqaliswa ukuthi ususele nesakazi kuphela ya hayi ukuziqalisa ukusebenza lokwazi abangani kahle professor yeah sifuna ukuzwa khona ukuthi kanjani abangani kanjani nami kuphela ngikhuleke nabo abangani ukuthanda izinto ngisho kanjalo ngoba ngisakhula besiphuza ukuthanda izinto umgwinyo yabo so ya kanjalo izinto eziqale kiphi age lezo mangathiwa mhlawumbe uxoxa lo mbukelo ongazabe ekhaya yeah that's so 16 14 15 lapho bese siphuza yeah emva kwalo uphuzeni wami nje professor ngaye ukuphuza bese ngiqala ngaganga uganga wenza esikoleni ngisasesikoleni ntshontshe ikhwama zothisha yabo ya yazi ukuthi ngoba sifuna ukuyobhema izinto zabo so kwaya ngagcina ngingasafundi esikoleni uma ekhaya ngithi ngesikoleni ngingayi ngiyoshaya isicapha okay uma ekhaya ngigqoke uniform ngithi ngesikoleni ngishaya isicapha kwaya isicapha ngathola abangangisafundi vele sengiyaphuza ngiyabhema ngenza yonke into ngiyenziwa uconductor yeah kwaya ngiconductor beku right ngathola ingane ngathola intombi oma ngaphinde ngazalisa ingane oma bengane nginoma bengane bangani professor oma bengane nginamhlanje bawu5 bengawu6 uyalwa bengane eningi yeah waya bengikhula ngi-right oma bengane zami bengibasupport ngenza yonke ingane zami ngiyayisupport ngiyayithanda ingane zami yeah ngiyayiphanda ngenza yonke into ngishaya isicapha izinto zajiya ngo-2017 yeah 2017 ngena ngaboshwa okay kwawuwesibili sengiboshwa uboshwa yini okokuqala ngiboshwe ngangiboshela shoplifting okay okwesibili sengiboshwe ngangiboshelwe imeda yeah wawuyenzile noma hayi ngangayenzanga ngaba ngikho phela la kuthiwa ngangayenzanga yini kwenzakalana usithathe overall wena wawumataniseka kanjani nalolu daba into yakumatanisa nemeda ngamataniswa intombi yami engangithandana nayo iMandawu yeah iyona yangimatanisa nemeda kanjani usithatha usixoxele ukha phezulu thina uyangula wayukha phezulu go deep man sifuna ukuthi mina ngaboshwa ngalandwa amaphoyisa kanje angixebula intombi yami le yaseMandawu khona umngane wami nje ngamthola eMandawu besisebenza naye yeah ubakha ngimsiza yeah akhala izindle yeah nami ngaleso sikhathi ngihlala eMandawu ngaphi lokho ukushaya isicapha lokho bese ngidlulile ukushaya isicapha usukhula manje sengikhulile manje kwathi eMandawu sisebenzela nje nalo fethu yeah lo fethu wathi yazi kunomunye umuntu la uthi ufuna umuntu ozomsiza ayingathi ayingingeni lezo zinto zeni umsiza ngamsiza mefuna mhlawumbe ucentele icebe yonke leyo yeah athi lo fethu wamtshontshela ufuna abanjela umuntu wamtshontshela yeah nami ngiyiphara ngiyabhema ngeke ngikwazi ukubamba umuntu yabo ubusungenile kwi heavy stuff vele bese ngibhema okay sebenze nayo futhi kushuthi intombi yami izolo mfethu ethi
ekhuluma nefoni ukuthi abazowenza umsebenzi lo muntu akafake imali wayitshela ukuthi nami kulowo msebenzi kushuthi ngikhona uzwa efonini kwi-call engena kuwena engena kulo mfethu lo engisebenza naye yayikhona nayo yayikhona intombi yami lapho sasisiqedile ukusebenza siphuza wayitshela ukuthi ngikhona kulowo msebenzi lo msebenzi bawenza babuya siyaphuza kwaku-right siphuza bahamba bayombulala lo muntu hayi agwema amagama abo ilokho esukukha phezulu agwema amagama bahamba bayombulala lo muntu bahamba bayombulala umuntu ubulala umuntu ngangikhona kodwa ngimbulalanga ngikuthembe ngani mina le nto leyo ngishayela mina ngangishayela imoto ntombi yami sitheme sixabana nayo kwakhona uma wengane yami ngalanda uma wengane yami ngoba phela nginemali imali yani yokuthi ade yokuthi phela bengibashayelela ngeke imali ngiyidle ngedwa nginey'ngane intombi yami iyayazi iyamazi uma wengane zami njengoba nami ngimazi babuye ingane zayo ney'ngane zayo ngizazi intombi yami le yasemandawo shuthi mase kukhona uma wengane yami ecasule ukuthi nginemali sekufika uma wengane futhi manje wena ngoba usu-right usulanda uma wengane manje ngamchazela ukuthi hayi no ngithengela utshwala ngoba uyaphuza vele ngithengela utshwala phinde ngifonele kwako-11 ebusuku ethi seliphelile ibhodlela ne-24 cela ngiyithengele enye 24 ngithi ngeke ngikwazi ngalesi khathi ngithengele ithi ukhohliwe yena ukuthi mina ngibulala umuntu isidaki wena ngibulala umuntu kephi yase ngizohamba ngiyosho epolice ngitshela ukuthi yadlala yahamba nangempela-ke yaye police station afika police station mina nalo fethu noba sihambile sayobulala umuntu lowo muntu uyile kubo kamufa yabo yini yayiwufakazi ngisho ecaleni leyo ecaleni ithe mase ufakazi kulona lelo cala iyaphinde yafika kumina ejele izongibheka futhi iyangitshela ukuthi umalume wayo ophethe icala ngikhululeke ngizophuma mina ngisho ukuthi baba kulelo so leyo leyo nto engiphathe kanzima professor ngaboshwa kanjalo bakwenza ini le nto bakubangilanda state witness baqale nje besangilanda bangilanda ngihleli ney'ngane zami noma wey'ngane zami ekuseni khona lapha eMandawa engashaka kufunakala iy'bhamu anginasibhamu uzosithenga phela hayi bangishaya mina bangishaya ngezathi ngizosithenga bangithatha kanjalo ngahlala-ke professor 2017 2018 2019 2020 2021 izolo kanti ngibuye ngo-2021 unyaka useyophela kusekuzoba 2022 ejele ngatholakala nginacala ngiya-athenda nyaka njengoba ngi-athenda kwaze kwashona umseshi kwayenxa icala lingikhipha kodwa bangitshela ukuthi umseshi ushonile bathi ufakazi aphelele inkosi enkantolo ngabe ayibenzi ubulungiswa uma engase ngigwebe yangikhipha laba abanye ohamba nabo abazange baboshwa kwaboshwa mina kuphela iphi icherry le ikhona usakuxoxisana nayo ngiphumile ejele uphumeni wami ejele yeza ukuthi ngiphumile yahamba itshela abantu ukuthi ngifuna ukuyibulala lokho ngikuzwe vele 2022 ukuthi ngifuna ukuyibulala ngathi uthi ngiye eMandawa ngafika eMandawa ngathi ngayitshela ukuthi ngeke ngikubulale khululeka mfethu ngasuka singahamba ngabuye ngazohlala eTheku eMlazi ngeke ngize ngikwazi ukuhlala khona ihlobo yabo yendoda elungu yazi ngikhumbula ngikubuza ukuthi usabhema-ke idakamizwa ukuthi waye ungabuyeli emuva wathi kuneyitori yilezo yitori
lengane le professor bengiyithanda le ngane yakhulelwa yakhipha isisu yabo yenza nje izinto ezilonke umathandi mfethu okay nje wahamba ngabuya ngazoyihlalela kanje naye ngabhema stress ubhema ukuba usubhema kangaka uzuhlala ke manje uhlala emgaqweni futhi izona story behind yona yonke lento le yeah please yeah ngisho kanjalo ngoba manje uprofessor bese mengiye eMandaba bafuna ukungibulala abantu engabazi hey ithekeni ithi yona yabo so ngase ngathi angisuke eMandawe eMlazi ngeke ngize ngikwazi ukuhlala khona ngoba nayo inekuwo futhi eMlazi yona lengane umuntu manje useyingozi ubani ilabantu bakubona umuntu washona noma iyona le chair shuthi bobabili ngasho kanjalo ngoba abakubo kaMufi omunye wabafana bakubo kaMufi sesesabonana naye ungibona wakhe shuthi wathuka wabona ukuthi ngeke wase wathi bafethu nangu umuntu wabulala ubaba wami hawu yawo bangibuka ke yabo ukuthi ayinsizi obhuti nje abangibuka ke wase wathi lo munye hayi kodwa ngcono ke ngoba wena uyasebenza wangena esikhaleni sikababa wakho esaprefe hayibo nje wathi lo hayi kodwa ngeke ngikhululeke esaphila lo ngabona ukuthi hayi okay manje mawucabanga bafu okucabanga kwakho yini ngalungisa yonke le nyova dam le mina professor ukuthi nje mfethu into engangisiza ukuthi ngithole umsebenzi ngisuke mfethu eduze kwabo ngibuye yabo ngiphile yami impilo hey lo ngaphela le ndaba engapheki kwami le ndaba le bengazi ukuthi uphethe indaba engapheki kwami kanje yeah ngoba wena professor nabakabuko kaMufi abakubo kaMufi bafika mhlawumbe 5 times befika ejele bezongibona hey bangitshele ukuthi mina bayazi ukuthi ubani owayengithumile ukuthi angibulale uMufi so angisho ukuthi uba wayengithumile yeah kwafika omunye umama engingamazi ngangiqala ngibona kwafika nabanye mhlawumbe babe u6 7 engingabazi yeah oyedwa wase ngase ngisengimazi ngoba wayijwayele ukufika yabo yeah kwazi waxhumana nentombi yami iyona lethu uMathandi bafika nayo uMathandi wase lo mama engitshela ukuthi hayi angikhululeke icala lizophela yabo nje ngadideka ngaba nokuningi ukudideka ngoba lo mama ngithe sengiphumile inamba engangimfonela kuyona ayisangeni manje hey mina iyangidida yonke lento le so le jury yakho iyayazi into yakufaka kuyona noma ayiyazi yona yayiyazi before yenza lento noma angiboni ukuthi ayicabangele yonke lento yenza ngoba lo mama lo wajela ufika mina ejele yeah sengeke ngambona la egroupini ngavedane ngangazi ukuthi kufanele ngithini professor vele waquleka ngabaleka yabo hayi lunga ngoba umngane wami nginokuhlala nawe nje kufika abantu bekushaya ngesibhamu beshaye nami la professor yabo nje ya izinto ziyenzeka fisi eminyaka kodwa umuntu ukuthi uthule nje hey so guys umsebenzi nje futhi uthenga ngisiza ngoba ngifuna ukudayisa ngiyadayisa kwayi ini okwazile nga-order mhlawumbe lezi zinto ey'odwayo mhlawumbe umateku icathulo yabo ngiyakwazi ukudayisa wonke lo kodwa okay mina ngiyayizwa leyo part le yokudayisa and stuff mina isifiso enginaso into engingazi ukuthi ngenzeka kanjani leyo
ukuthi ungaphuma kanjani lo mlilo ngoba sengiyabona manje even nakho ukuphuma uhamba udayise nakho akukho safe. Nale episode nje isingaba ezinye zezinto ayizokwenza ukuthi bakuthole kalona manje ukuthi abakwazi ukuthi kuphi. Inhle imbi manje ngoba into ebengikulandele yona mina ukuthi since wena ungasayibhema idakamizwa ukuthi sizama ukuthola abantu abazokusiza ukuthi bekuphe noma leyo 500 leyo mali ozokwazi ukuthi uhambe order staff udayise yize ubulokhu uhlezi ungitshela ukuthi hey kuneyidori ukuthi bengazi ukuthi idori enkulu kangaka. And yabona the heavy part kunengane lo mfana wafika naye kumina and ngesikhathi ufika naye lo mfana ngamposta ku Facebook cabanga ukuthi yena nje omncane kunabo bonke abantu ababeseyidakamizeni abatshela ukuthi kunomjito ofikile la wathi lengane le ucela ngizame ngakho ngokusemandleni ukuthi ngithole abazali bayo ngoba akafuni bela and ngalelo langa wona wangitshela ukuthi ufuna ukuyeka idakamizwa. So ngoba abaningi abahlali bafuna ukuyeka idakamizwa kumina angaze ngikuthathe serious but only to find ukuthi wena from that day ngicabanga ukuthi kwakuyizi 8 January if I'm not mistaken wena from that day awukazi uphinda ubheme idakamizwa ukuze kube namhlanje futhi ngempela unayo intshisekelo yalento. That is why sengizokwenza manje episode now but angazange ukuthi na into enkulu ingaka ngoba yabo nje ya plus kusukela ngale date angiphindanga ngabhema ngalezo zithi uvela ngangasabhema. Hey manje ukuthi uma uhleli ucabanga ubona ukuthi kule nkiyankiya ungaxazululwa ukuthini? Ngokucabanga nje kwakho uma uyihlaziyela ukuthi mhlawumbe into engangikhulula kulabo abantu le ile ngokucabanga nje kwakho ngoba phela ngineshow idumile le podcast le yami akuwona umdlalo lo iyohamba izefika kubona yini ucabanga ukuthi ingageza igama lakho kubona? Yeah professor ubaba ngimbulalanga mina phela abantu ababulala ubaba ngaze ngasho nasengathi bayabazi abantu abadubula mina wadubula plus futhi nesibhamu okuyisona sadubula lo muntu sathatha umalume wayo le ntombazana ukushona kwakhe washona kanjani umalume? Bamdubula hayi nge-AK ke yena hayi ngeke indala ludala lo daba kunathi bamdubula umalume ube umseshi bamdubula umseshi odumile waziwayo uze Mnyawo sibakekho ngamazi amandawo ngala kumkomazi lezi ndawo so sathatha yena isibhamu umuntu wabuya umalume wabo ngabatshela ukuthi yena futhi lo mseshi wade phethe lona leli cala umalume lengane lo uyena wazi ukuthi waya uyena kubaba walo muntu wabulala wenzani ukuthi baxoxa kanjani ngoba isibhamu sathatha yena uphela umuntu wanqomo sakhona owanqomo ukuyena wadubula akasekho naye akasekho labantu ohamba nabo basekho wena kuphela umuntu osele hayi ukuthi abasekho bonke khona sebasakhona bawu2 but ukuyena owadubula yena washona kanjani? Ngathi naye wadujula. Hey indaba endele so manje mina ngizangize ngimile futhi ngolongo ngoba ngaze ngasho ngathi ukuba abantu njengoba lo mama bayiquleka lapha babazi ukuthi ubona mina lapha abantu babezongibamba yabo manje bayitshela nje ukuthi mhlawumbe unesifo sokuwa kodwa buwa ngoba ngakwazi ukuma professor ngimlinde azabe right ayikho into yakhe yathi into umuntu ngambuka wazwa right ngambona ukuthi useba right usesangulukile kwaye nxa ngisuka ngayo mapheshe yakude ngaphinde ngabuka futhi ukuthi usemoya phela wasukuma wa right ngaphela
kuthi mhlawumbe ubengenalo ulwazi lokuthi kuthiwa mhlawumbe nawe washona yini emqulekisa ameva nawe ngoba inkantolo batshela ukuthi hayi bangabe baseze seku-right mebedingeka bazotshelwa ngoba bazotshelwa mase kuzophuma isigwebo. Ngithe ngelanga icala lizophela babe khona yabatshela ngosenkantolo ukuthi hayi uMrs Banibani wayekhona umbiza ngoMrs Banibani wathi ingane yayisendlini ngaleyo date yathi shuthi ngabe inkasenkantolo mengasikugweba ayikuboni ngaba yibenza ubulungiswa ngoba lento ikhulunywa abantu ababesendlini kodwa bona bakhuluma izinto ezingafani bona futhi kodwa babesendlini eyodwa ingane nomama bakhuluma into ezingafani. Ingane igcina isithi iphoyisa leli lingasekho la eyathi ayilithi hawu njengoba nami ngakhonjwa ku-ID parade into yadala ukuthi ngikhonjwe iphoyisa labakhombisa isithombe sami lathi bangikhombe ku-ID parade lento ukuthi anawozo okhomba ukuthi ade ngekhona yemfethu lento ngihlezi ngikhala ngayo ngatshela amaphoyisa siboshwe eBoksburg ngathi mina ngicela ukubuza if mina nginesifiso sokuthi angithi noma ngabe kwenzakala uma uthi mina into angiyenzanga bese ke ethi lo okuyena okuvulela icala ethi mina ngamkhomba umuntu owenzelena bese khanje kumiswa abantu abawu5 la uma ehluleka ukukhomba ngalelo langa amacala akho ayaphela ngithi mina ke ngoba nina nisishutha before singene sizothemba ngathi lezi ithombe ngeke nizikhombise lo muntu lo obvious nje wabekushutha bashuthela wona hayi bayahlanya lapho umthetho nje uyahlanya akumele kuvunywe yabona umuntu umfethu if you are a suspect akumele bekushuthe mina bangishutha ngisasendlini ithombe baphinde bangishutha ngingena epolice station ngithe ngenza ID parade ngangibuza ukuthi ngishuthe kanjani ngoba sengiyokwenza ID parade kwathiwa ngoba nginayo ummeli into engasisho le engasho lutho uyasho ukuthi izithombe zasepolice station vele beyidingakala ukuthi ube nayo iyona nto mina engayibuza mfowethu angishaya futhi amaphoyisa lapha ngithi mina if mina ngithi ngifuna lo muntu othi mina ngemphuqa imoto mina uma ngithi mina ngithi akazongikhomba wena ngoba usungishuthile ngizothemba ngani mina vele enza kanjalo mphukwa basesha yabona professor mina ngendlela abangangishaya ngayo lo amsesha befuna ispam wangishaya lapha nginaso isibhamu ngaze ngicela ukuthi uyobuza uMathandi ukuthi isibhamu naso ngisho umshanakhe lo engithandana naye man lo mshanakhe wona othandana naye iyena lo vele wayumseshwa leli cala uyena owayephenya leli cala kungakaziwa ukuthi ena umseshi waleli cala leli obephenya uyena lo uzema so ingane yona vele yena ubuye emsebenzini nje uyaxoxa yabo lengane iyazi yabo ngoba yafona ebusuku uyayomtshela ebusuku hawu yabo ukuthi wavele wahlanya straight lahlanya la bangifikela nje kuseni bengibopha yabo ngaze ngasho professor athi lo baba wangishaya wangishaya la muntu ayashenduka amaphoyisa ashaya yabo ngikhumbula engilengise eMkhomazi la ebridging la ku freeway engilengise ngentambo kanje esangithi inhlamvu bathi abangani bakho abanye zafakwa la nini nayiphosa ngakuphi ngisimina angazi lutho ngangingekho obani laba basho kanjalo la ngifuna ukubabona laba basho kanjalo ngoba kuthiwa abangani bami shuthi sebeboshiwe phela nabo kanti ngingedwa nje kulento cala one hawu kusukela ngo2017 phuma ngo2021
ngaba nommeli okhokhelwayo professor. Ukhokhelwa ubani? Angazi. Yazi lento inkulu lezi zwane lokhu ngisho. There are people powerful behind that ongeke uzubabona. Ummeli okhokhelwayo kade nginaye. Kambe wayithi uswayiphi inkampani yakho? Hayi noma ungasho. Ya, kodwa nje lo mmeli lo wayekhokhelwa. Ngimbuza ukuthi ukhokhelwa ubani aze ngibona ukuthi uyalwa ngempela futhi wayelwa. Ukhonto emshisa kancane aze athi ngeke iclient yakhe kuze kuthiwe icala lihlela isikhathi eside kanje ebe yena ready ukuthi liqule, so ufuna ukuqeda ngaleli cala nje. Ngeke ngiye insuku ilandelana, ngeke ngiye amasonto ilandelana, ngihamba high court kodwa. Hey, angikhulumele ummeli uthe esuka ngedate afike lo mmeli ungiphathele ama-200 awu-4 kagwayi. Ugwayi professor ejele uyiyona yonke. Ngiyawazi hayibo ngazi kahle hayibo. So mengiwathatha ngimbuza ukuthi ubani, athi uma wami othe akamnikeza. Mina uma wami kade ashona. Yena akazi. Yabo. Ngimbuza uma wami athi lo amkhokhelayo njengoba nje ngiclient. Ngaze ngaqeda ukuqula ngimazi umuntu bengikhokhela ukuthi uba kummeli okhokhelwayo. Yikho ukuthi lo muntu engakubulala uma ungafuna ukumthola ubani. Ngoba yena umuntu lo ufethu ongamele mhlawumbe kulungisela impilo yakho. Lo baba lo owashona kuthiwa betshontshe inkomo, ubebolekisa ngemali ngisho emsebenzini esaprey. Etshontsha nemfuyo yabo. And ngempela futhi so manje angazi ukuthi ngempela ngabe yini ngoba yini edala ukuthi nganginommeli okhokhelwayo angazi. Nginama-visitor ngeke ngize mhlawumbe ngiyinkosi angazi. Ongawazi hayi ngeke yakho umuntu asokuvisitor engakwazi ngeke. Nginama-visitor angangazi kodwa ama-visitor ngibiza ngegama lami nesibongo sami. Hey, ngoba ejele ngeke bakuthole phela abantu bengalazi igama lakho nesibongo. Yabo. Mangivisite ngaphethe ugwayi ama-cosmetics yabo. Bathatha ikhadi lami ngibhalisele ngisho imali ngingcazi. Wenze ngibhalisele ngisho imali ngingani. Lezi imali zo 350. Ngithola ukuthi bangifakela imali. Mhlawumbe ngibhalisela 800. So ngikuvula isitolo ngithenga into engiyidingayo. Kubana nokutotosayo. Ukuthi kanjani ngoba phela angazi. So khambe wahamba uyakhumbula kufika iCovid. Yeah. Bengisasejele. Akhumbula ukuthi kwavalwa yonke into. Yeah. Nama-visitor ejele avalwa. Yeah. Kwakufunakala ama-account unika abantu bangaphandle bank account. Kodwa angikaze nginikeze umuntu i-bank account ngisejele. Yeah. Kodwa bengike ngibizwe kuthiwa angizosayina ngithola islip sinemali angazi fakuba. Yazi kulento ukhona umuntu onamandla emva kwayo. Ngesingami ungafuni ngisho ukumazi ngoba lo muntu mhlawumbe engagcina ezibona kusho nje ngicathi mina ngakubulala ngokubuka kwami. Kuba ngazi ngempela ngathi ubani mina. Ngamobuka wena ngathini yazi mina ngisolutha ubani? Ngisolutha umuntu owayethengela abantu ohamba nabo. Ngokucabanga kwami kungaba yilo muntu owayethengela abantu ohamba nabo. Mhlawumbe base beklinela imess ngandlela thizeni ke nalabantu othothwa base beshona uboshiwe. Lo muntu mina ngokucabanga kwami
ungafisi ukumbona lo muntu lo angazi plan yakhe ithini kodwa futhi ngakolunye uhlangothi lo muntu lo ngicathi yena umuntu ongayishintsha impilo yakho lezi zinto oyifuna njengo license nokuqala ukushintsha impilo yakho ukuze ibe right ngicabanga ukuthi unawo amandla ukuthi engakwenzela leyo nto leyo kodwa manje the sad part ukuthi uzogcina naye ibona esesebalazweni ngokuthini esondeze wena eduze kwakhe ngizomthola kanjani awukahloni ilula kabi lento yikuthi nje ngifuna ukuphawula mina ngamfuna ngimthole mina ngifuna ngimthole ngiyakutshela ngqo yiko ukuthi ngeke phela uthi ungathi ibhubesi ngemvubo esiqweni uyezwa lo it's just ke siyayixoxela nje ukuthi ngokomthetho mhlawumbe futhi mayebona le video le uzokwazi ukuthi azame indlela zokuthi adonate akuthengele le license noma akutholele le license le oyifunayo yize mhlawumbe ngoba phela ithi sifuna noma ubani esifuna ukuthi asese sesingabonga ngoba yabo mfethu izinto sezenzakele kakhulu so njengoba nje ngaphuma ejele ngisengiphuma bengenalutho uyazi mone ingane ifuneka moqhamuka kwade wagcina ufuna kube ngesomething ngaphuma izinto ishintshile ingane zami funeka ngizenze something ngiyangazama ukukhombisa ukuthi ngibuyile khona ngibabona khona ngingakazi ngisaba ngisho ubabona since ngibuyile ejele ngakababoni manje ngakabenzela ulutho kodwa khona laba abancane sengibenzele laba abadala ngakabenzela ulutho okay angisebenzi ngiyaganga ngiyabhema ngala ubuwenza imali eningi ngesikhathi kade ubhema bengenza imali eningi why manje ngoba usabhema isenzeki why unga-apply that mentality towards your life manje ngoba eqaleni kade uyenza lento uyenzela ukufida i-addiction njengamanje awusabhemi manje yabo nje wangasabhemi esekunzima ukuyenza le mali yini manje senginozwelo manje usuyamazi omunye umuntu ayilele ngelithandilo lisho njalo ngempela omunye umuntu manje sengiyawazi ngoba sengiyawazi ngisho ukuthi abantu bazi ukuthi bafethu ungayenzi leyo nto phambi kwami abayenzi ngoba senginozwelo akusafani kahle idakamizwa zenza umuntu angabi nanhliziyo i-drugs senza ube nesibindi ungabi ungacabangi into idinga ngoba usudinga lona kuphela uma wenza uyazi ukuthi hayi uma ngenza la ngiyenza showcase futhi wenza ngoba uyaphumelela ngoba ufuna ukuyobhema so manje ngisabhemi ubuka omunye umuntu into yami ibuya leso sithombe isikhuma sami ingane zami yabo nami ngingane akusafani ngempela manje ngiyabona akusafani ngempela indoda ebengavaleki ngiyabona manje izinto ayisafani kodwa ngiyacabanga somthola umuntu ozokusiza kwenzela i-license ngifisa ngathi mina le video ngabona yena ngqo lo muntu wayefika ezokunabukelisa lapha nobushiyo noma engeke ezesho kimi ukuthi na imina wara noma ubanje uzovela ethi ufuna ukukusiza ngicabanga ukuthi sizokwamukela zalezi emhlophe and asizokuquestion ukuthi wena ubani uvelaphi why ufuna ukusiza eyibona leyo nto leyo ngiyabonga ngempela ibazi lezi engakuyithathaphi ngoba uScarface professor ngilimalela ngonyaka ophelile la ekhoneni akuRussell la ngoRussell ngiyimele nje umuntu exabana nentombi yakhe elibele isaza ngethoma ukuthi esuka wayijikjela ngithayijikjela yavele yawo intombi yakhe ashaya intombi ngiyimele umuntu wathi ngibofika kuyena ucela ngambophi okay mase ngifika kuyena sengikhiphe lo push uthi mina ngangifuna umbamba ambuza ukuthi ngangifuna ukubamba ke ngibeni ngangiyimene athi ngangihamba nabo labantu laba ababebamba intombi yakhe bethandana nentombi yakhe
Hawu. Uthe suka wathi ngichitha nentombi yakhe. Hawu. Angiyazi kwantombi yakhe. Ungaya e-police station ngimbona ngaleyo date ngaya e-police station. E-police station afika amaphoyisa athi amavena awekho ngoba ngayicala ngangilivulile. Wawuseyiphara lapho? Ngiyiphara ngisabhema ngaya. Ayingeke uyiphara kakhulu wawumncane nangomzimba. Mhlawumbe yikho bavele bangayithatha serious kwaleyo nto nje. Ngaya e-police station wagcina usuzonginikeza imali ngoba esebona omunye umngane wakhe emtshela ukuthi ungibone ngiphuma e-police station. Yeah. Akaze anginikeze imali. Ngagcina nginikezwa omunye umama nje imali ngifikile khona lapha wanginika 100 rand wathi imali yokugibela ukuthi ngiye esibhedlela ngoba wafuna ngene zayaqhuma itishi kufanele ngiyotishwa kabi. Lana khona yini la? Ikhona la angishaya khona ngethoma wonke. Phela zu3 lezi bazo 1 2 3. La 4. La wangishaya ngethoma wonke ngasikhathi ngishaya ngethoma wonke. Ngawa ikuphi la nansi aninye ingozi lapha. yila ngaphela ngawa ngasikhathi ngishaya ngethoma wonke. Ngawa ngashayeka phansi kanje ngokuthi wangathi ngiyaquleka ngaqhuma. Hayi lo ngamngana mkade wasubona. La ngashaya umana ke. Uma wakho uzalayo? Ungisalayo. Wawuswenzeni? Ngidlala nomfana wasekhaya. Yeah. Usemncane? Yeah, ngangisafunda ngidlala nobhuti wami. Shuthi ngimkinye. Sidlala wrestling ngimkinye ngimdedele. Alalunga simashele imoto aphuma siphushe iphume ngaphandle ngidumise yami. Suka nje ekhaya ngiyishayisa. Wena ewangibhaqa. usekudenca ngani phela? I-umbrella yangenza nje. Oh, futhi awusemncane. Umbrella, insimbi umbrella le wakushisa ilanga. Wangishaya ngawo 4 room ngashawa ngakwetshwa insimbi yangena. Nganqaba ukutisha ngoba phela umuntu ayisagoloza ngayesayikhathi egoloziswe wona ama-drugs. So manje ungathini kubabukela ekhaya sasigoqa mfowethu siphelile lesi sikhathi lesi. Elakho nje lokuphawula nje njengendoda enezingane, njengendoda engasafisi ukubuyela naye edakamizweni ungathini kubantu nje lapha ekhaya? Yeah, elokusonga. Ngathi professor ngathi ngiyacela ukuthi abazali bethu futhi basithande. Nathi sikwazi ukuthi sibahloniphe. Yeah. Ngoba futhi thina futhi abafanayo sikangile yabo. Yeah. Nogwayi nama-drugs awekho right futhi kodwa umuntu ukuze agweme ukuthi enze izinto ezirong isport yabo nani. Awunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva. Awunina bendlodle nophapha ekhanda. Awusesiyasonga manje mina igama lami nguprofessor ngivela kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini nakamandlakazi. Siyabonga ukuthi ube ingxenye yohlelo. Ungakhohlwa ucindezela subscribe button.